USosobalambatha inyanga yasenquthu kwabe kuyinyanga enamandla kakhulu ngesalamusi. Abantu abaningi bamazi njengomuntu onamandla okwelapha ingoba phela abantu babe nganakho ukuqonda ukuthi ayini lamandla. Ngizothanda sibheke kakhulu ukuthi yini le ayishiya emhlabeni engumuntu ephila njengomuntu waduma kangaka. Mawungabuka uyile nyanga eye yasebenza yaduma ngokuqeda amacala, waduma ngokuthwalisa abantu baningi abayakhona kuye uSosobala. Kodwa ngizothanda ukubuza ukuthi bangaki nanamhlanje abasami kahle nabasagwilikile. Ama-president, ababusi nasomabhizinesi babesho bethelekile kuSosobala, waze wayihlanganisa imali yokuthenga amabhanoyi, abanye bathi wawathenga ngemlingo. Kodwa mawungabuka i-advertisement ayitholayo nozazise emisakazweni eminingi ngama-prizes ayewa-charger, wayesengalithenga-ke ibhanoyi. Kodwa ma ungathatha ukubuka kahle, kanti lamandla aboSosobala asuke ebuyaphi? Ngoba akukho esikubonayo okwashiwa nguSosobala ongangokuthi kube nomntwana noma umzukulwana, umfana ntombazana yakhe phela oye wathatha over, osokunguye umelaphi onamandla ozokwenza lezi zinto uSosobala.